Ngibona indoda esesibukweni belokhu bengidonsa beyibanga ngapha nangapha. Ngalobuhlungu engibuzwile nalamanxeba omophe sengiwavalele ngaphakathi. Asafana nembewu asuka ngaphakathi amlela ngaphandle. Mangingakuvulela isifuba sami sesigcwele inyembezi bekade ngizonga, ungagijima amanzi ngathi umfula ogelezayo. Le ntukuthelo isiyangibilisa ngaphakathi, ngathi amanzi aphakathi kwegedlela. Impela ngizophenduka ibhubesi ngoba namuhla ngiyabhodla futhi ngibhokile ngolaka. Ngicela ikhambi elizothuka umoya wami ngoba yinde le ndlela, angiboni nokuthi ngizoyihamba ngize ngifike esibhedlela. Ngithe abantu babangisana ngami, wonke umuntu ufuna ukuchaza ukusuka nokuhlala kolwakhe uhlangothi. Nani sizwe simpisho le ningibulele ngale mfundiso yenu yokuthi indoda kayikhali. Namhlanje ukubika kwami icala lokuthi ngishawa umfazi kuzongithwesa icala. Yazi nokufa ngiboni kuyicala ngoba kona kunokungahlulela, kepha kuzongipha ubuthongo obunzulu nokuthula okungunaphakade. Kepha njalo uma ngicabanga ukuzikhunga ngentambo emqaleni, ngifikela umnkenenezo wephimbo lowesifazane othi ukuzala ukuze kulamathambo. Wangilekelela uHezekiya ngenkathi ethi mathambo hlanganani. Namhlanje usufuna ukungiphuca isipho engasithola emhlabeni ongcwele, uthi mathambo hlukanani ngoba lo mhlaba kawungilingani. Kanti mina ngiyozilula ngani? Ngidedela intambo ngiphatha inqwaba yamaphilisi. Fika wesimame engithandana naye uthi kumina njengoba usufuna ukungishiya lana emhlabeni, inhliziyo bengithi uma ngibuza ngothando kube uwona impendulo. Labantu bachaza olwabo uhlangothi ukuthi sewaphelile amaqhinga obufunkuli ney'ndangala zikhathele, amathongo ami sayababhonya, bacela ushwele ngoba sebadla imbuya ngothi. Ngathi nokubhula kwamathambo kuzongimoshela isikhathi. Ngcono ngiyozibonela mathupha esibukweni. Angazi ukuthi uvalo lungithi heqe uvalo ngoba ngazi ukuthi ngiyomelwa inhliziyo noma ngiyobenzana abangonile. Naso lesibuko singijeqezise emuva ngoba ngazi ukuthi ngingumfana noma ngiyindoda. Ngazi ukuthi la emhlabeni ngiphila ngomusa wenkosi. Mhlawumbe kube ngakhula nowesilisa bekangigqugquzela njalo ngamagama amtoto omnsizwa, ngabe kukhona okuhlukile kulesibuko. Ngibathe ngiyasibheka lesimo kodwa nakumina le nkondla iwenza umqondo. Nginesifiso sokuzikhandela umgqomo kadodi wami okulahla imizwa yobuhlungu. Kepha ukukwenza lokho abaningi benu bazongibona nginochuku. Mtho usihlukumezelani kanjena? Ngixoleleni ukuthi bengingakwazi ukubhukuda. Bengisabhukuda kulo mbhalo wobuciko osufana nesilo, isiphephelo sami kuyo yonke into. Bathe busisa umhlaba ngamagama. Umtho.